Igama lami nguNtokozo ngwakwaSIBIYA, ngikhansela ngaphansi komkhandlu waseThekwini Municipality, ngusihlalo wecluster yakwa-Community Services. Isizathu sokuthi namhlanje sibe la size kogubha i-baby shower kanye nomakhosi ingoba i-gender office ingaphansi kwe-office leli engililengamele njengosihlalo walo, kodwa ngaphezulu kwalokho bekuwukuthi sizohlanganyela nembokodo sigqugquzela uzwano nobumbano phakathi kwabantu besifazane, ngoba ngicabanga ukuthi sonke sathi masibuka i-episode sonke yasinyakazisa ezabantu besifazane, isikakhulu ngendlela omunye umuntu wesifazane akhombisa ukungamhloniphi ngayo omunye. So ke sila namhlanje sizothi njengembokodo asithandaneni, asibambisaneni ey'mweni zonke esibhekana nazo, isikakhulu ke umakhosi njengoba sathi masibuka sabona ukuthi uma ehlelelwa umcimbi onjengalo asikwazi ukungabi ingxenye yawo, ngoba njengabantu besifazane siyakwazi ukuyithwala ukuthi kunjani and izinto ezikwehlakalela uyithwele awuyikhohlwa. So ke sithe ngesikhathi esahlukumezekile simlethele into ezomjabulisa ayothi njalo uma ecabanga le ndlela akade eyihamba ngalesi sikhathi eyithwele ajabule futhi ayiqhenye ngayo, alibone nothando labantu besifazane abangagcinanga ngokulukhuluma kwi-social media kodwa balikhombisa yena nomndeni wakhe balibona. So ke sizokhuthaza nabanye abantu besifazane ukuthi uma siyimbokodo sibambene, kuningi esingakwenza okuhle okungalekelela nokungathuthukisa impilo zabanye abantu besifazane. Ngiyabonga kakhulu.